wena amahlaba wazilutho ngikutshela nangifunda eLamon Vlei School bafunde bantu uvukane ebhika kuthathwa ibantu uvukane LP bantu uvukane bese kuthise BV manje angaziwa mina akho mase ngifaka i-gym dress akushaye i-gym dress ne-Kaiser ishobo ngiyopetela mina ngomcondo wami shaye isicathulo sami mfana mama khadi abonani hey mfana mangizoshaya iblazer lami i-tunic yami ishirt limhlophe endangaye lithi hayi ne-uniform emfishane ngaki uniform weshem ngiclean angazi uthisha babengifundisa mina mami lo wena amahla wazilutho wena uyaropa ma uyaropa shaka ngakudumile mina njengoba ngisadume namanje ngifike Lamon Vlei School ngaziyo kuthiwa nje emakwaqhamuka mina negroup yami kuthiwa nayi-group of 4 group of 6 angiyi-starring mina ngakuyi-actor mina ingabonakala ithalente lami njengoba selibonakala manje shaya ishirt mina kutshela ishirt shalothayi wema mangishaya i-tunic nebhadi elikhulu lelelide elikhulu ibhadi le-gym shaya i-gym dress phatha ubhaka wami ekhanda ngilukile ngiluka ama-blocks engangiyiklini na-ande esikoleni angangiyiklini akwazi nalutho wena abantu abeklini nje babona mina ngiklini nginganga angiphathi ngiklini